bakithi. Ngaze ngajabula. Hey bo. Ngifunze. Hayi ngiyalingwa. Kwenze njani? Awe ngishanjiswa. Sisi ngikwazelaphi inkinga yakho? Hayi ngisema ngibuka. Ngathi mina uyinhloko lo. Ngathi yazi, ngamanye ingane yami ayifuna izinto engekho healthy. Hayibo. Ngicabanga nale juice. Hayi ngiyalingwa. Hayibo. Ni fancy, nidla no pineapple. Bomntaka ma. Ngenza ukuthi ngihlola yami le. Mina bengizavele shade. Ushade noba? Hawu, ngathi kube nenhlebo enhle kanjena nje ngiyakubona ukuthi uyinhloko wena. Hayi shuthi awungazi-ke ngoba mina ngifuna lokho okufuna wena. Unamanga. Ufuna abafana? Hayibo musukuganga Chomi. Nayo-ke indoda. Ngiyithathaphi? Nakho angithi mina ngikhona. Yini umfana nawo mina engingenayo? Yini umfana nawo? Ngiyakukhuza wesisi wabantu suqhamuke sezofuqa ukudla kwami noma sesishada-ke wena ngathi lezi zidla kakhulu into engeke ngiyimele mina. Wena ubaba usikhakhana. Hawe ma, hayi ngiyalingwa. Ushadisana ekuseni kuthi kushawa 12 sina sezokushayela. Maye babo. Abafana bethu sengizame ngazama ngathungathi lutho. Hayi khamisa amakoti udle. Hayi. Afadingi. Uyancane yini kusasa? Yo. Kusasa. Yo. Hey. Udla kanje? Ingane. Into engiyithandayo nginey'ngane eziwu-5. So lo number 6 unazo yini iy'ngane? Anginazo. Yazi ukuthi uNkulunkulu imali ithi iBhayibheli uyahlelela. Mina wena uhlelo uhlelo likaNkulunkulu. And kuthiwa he who finds a wife awungeke phela finds a good thing. Amen mama uMshumayeli. And receives favor. Amen uhambe kahle usuhamba kahle emakoti ushadele le kude hayi la. Hawu yini ngoba singathandana. Ngama singahlala inyanga eyodwa.